Siyakhuleka-ke kwelikaMthaniya, kwelikaPhunga noMageba. Siyavusela emakhosini wonke asendlunkulu. Siyabingelela kunina benkashana yaminzi yaphuza umlaza ngameva. Sesifikile-ke singaphakathi, siyindalo media and podcasting, kanti lo ophambi kwenu umkhulu Gwabini. Ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali, elincane ngeminyaka, elidala ngemisebenzi. Ngiyabingelela-ke kunina nje emagumbini amanomhlaba lenikhona. Enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi, ngaze ngajabula siphinde sibe ndawonye. Kwenye yama-episode engikholelwa ukuthi nizophinde futhi kuyona nihabule, nikhule, nambuleleke ngolwazi oluthile oluthe thuthu. Kulaba asebebe nathi isikhathi eside, ngiyabonga kakhulu bantwana bethonga. Lokho kusho okukhulu kuthina siyindalo media and podcasting. Siyajabula, siyanconcoza. Kulaba abaselokhu sijoyina sithi nje welcome. Siyathemba ukuthi sisazoba nani isikhathi eside. Ngoba luselude ukhalo njengoba umkhulu ehlale esho. Ngizafuna impela sike sibhincele ngancanye. Sizama ukukhathula kulolu hambo olungaka olusahlalele ey'ntweni zakamoya. So ngicela ukuthi nje nenze sure ukuthi niya-subscribe, niya-like, niya-comment, ni-share yonke le content le umkhulu Gwabini ahlale eyidisha out almost every week. So welcome kulaba abasha. Namhlanje bantwana bethonga, namhlanje ngifisa sikhulume. I know we have spoken a lot ngelokhunjana, ngemdiki, ngemndawo, but asiqedile. Ngiyaye nje ngenze leyo segment, ngibuye ngiphumule senze okunye, enye topic, sibuye siphumule, sibuye senze enye. Ukuze nabantu abasha abasijoyinayo basifice sikhuluma izinto ey'hlukahlukene, bakwazi ukuklabula, bakwazi ukubuyela emavidiyweni amadala esesiwenzile, ukuze kukhuleke, sikwazi ukwambuleleka ulwazi lwethu lakamoya. So namhlanje bantwana bethonga ngicela siphinde sike sivakashele umoya womnono noma umoya wamanono. Ukuthi mangabe sikhuluma ngokuthi umuntu ulungisa umnono noma unomnono ophakeme, kusuke kushiwo ukuthini? Mhlampe nalana ngeke kuzokuba ivideo episode eyodwa, mhlampe kuzoba nje ama-episode 2, 3, mhlampe abu 4 futhi, kuzodependa ukuthi sikhathule okungakanani per episode. So ngicela-ke namhlanje ususe konke okuzokuphazamisa eduze kwakho, ebese wenza sure ukuthi unesikhathi esanele uyibuke le video iqala izifike ekugcineni, ngoba izinto umkhulu azozambula la zijule kakhulu. Kodwa mhlambe before sijump in kwi-topic yethu namhlanje, ngizocela nje ukuphinde ngikhumbuze abalandeli bendalo media and podcasting, ikakhulukazi labantu bekhala ngokuthi umkhulu mhlampe ubuye athemeleze, ubuye adrayise. Ningixolele bantwana bethonga, lezi zinto lezi azikho scriptured. Njengoba ngisuke ngikhuluma, ngisuke ngiyidonsa emoyeni into, ngiyidonsa ngokwakamoya, ngiyincenga. Uma nikwazile ukungibekezelela kulokho, kuningi enizokufunda kunendlela mhlampe ngikupresenta ngayo. Nina thathani lokho okubalulekile and run with it. Lokho okunye ningakuthandi nikukhohlwe ikona. So sikhuluma ngani-ke namhlanje? Ngemimoya yamanono. Mkhulu akusichazele yini amanono? Sihlale sizwe kuthiwa umuntu kufanele alungise amanono, okanye khona okukhalelekayo okuyisimo somnono. Kahle kahle kusuke kuthiwani mkhulu? Isukaphi lento? Bantwana bethonga, ake siqaleni lana-ke. Mangabe sikhuluma ngomoya womnono, eminye yemoya e-powerful ngendlela eyisimanga, eyayisengamele, wonke umuntu ozalwe owesilisa nowesifazane unawo lo moya womnono osuke ukhona kuyena. Kodwa-ke imimoya njengoba nazi ukuthi iyaye kuba khona ochuma kakhulu kunomunye, okanye kube khona echuma kakhulu kuneminye. So the more ichuma, the more izokudimanda izinto zakhona ezizohamba nani nokulungiselelwa, nokuhlelelwa, nokulungiselela iy'kweleti zalowo moya, until ufike kulesi sigaba lo moya ozobe ufuna ukuthi ufike kusona leso sigaba. So umnono eminye yemimoya esizalwa nayo. Uma nje uzalwa owesifazane nowesilisa, ungaphansi komthunzi welanga, unawo lowo moya womnono. Sekungahluka-ke ukuthi owakho umnono ubhidlange kangakanani, okanye unamandla angakanani, angithi. So uma sikhuluma ngomoya womnono,
we are basically referring to isizukulwane nesizukulwane sezingane ohlobene nazo wena zakini. Ezinye zaphuphuma, ezinye zachithwa ngenhloso, ezinye zahamba zisencane, zingakaze zifake ngisho uhlanga emzimbeni, zingakaze zithi nxe kumuntu, zingakaze zidle impande, zingakoni. Ebese lezo y'ngane impilo yazo ibe mfishane, zisheshe y'phindele kwelamathonga. Ngithi angikhulume ngale topic bantwana bethonga ngoba kaningi, ikakhulukazi nje of late, nginokuhlangana kakhulu nabantu othola ukuthi into yakhe kakhulu umnono onokuphambana, kanti abanye abalaphi bendabuko abaningi abajwayele ukugxila kumnono, ikakhulukazi ekulaphekeni kwawo umnono. Kangangokuba omunye ukafike nezinye iy'nkinga, kanti umsuka wento yakhe kufanele kulungiseleke ini? Ukuhlaliseka amanono. So, ingakho-ke ngenze le topic, ngakho-ke namhlanje siqala a new series, a new segment, le sikhuluma khona ngani? Ngamanono, ngomoya womnono. So, lezo y'ngane-ke mangabe zidlule emhlabeni, ngaleyo ndlela umkhulu achaza ngayo ukuthi zidlula ngayo emhlabeni, ezinye zingakaliboni nhlobo ilanga, ezinye ziphuphume, ezinye abantwana bethonga akubi ukushona per se. I'm still looking for the correct terminology esingayisebenzisa. Kuney'ngane ey'ningi mangabe ngihlolela abantu, umuntu uma umhlolela ubone ukuthi lo mntwana engimhlolelayo uyiwele, kodwa uthola ukuthi yena ngokwakhe akalazi lelo wele. Kunalabantwana laba bathi mangabe befika esibelethweni sikanina, ilokhunjani, imbewu ngesikhathi itshaleke ngale ndlela yokuthi babili abantwana kufanele baphile la, kodwa kube khona iwele eligwinya elinye. Kube khona oyedwa ozogwinya lo omunye. Ziningi-ke iy'zathu abantwana bethonga eziyaye zenze eziyaye ziholele kuleso simo, ukugwinyana kwamawele ewodwa. Kwesinye isikhathi usuke uzalelwe esimeni esinyukuzela kakhulu, ngale ndlela yokuthi ukube leli elinye iwele alisacrifice-wanga, beningase nobabili noma nobathathu ningaphili. Ebese-ke leli elinye iwele lidicide ukuphindela kuphi? Emathongeni. Liyozama ukolungisa lo monakalo eliwubonayo ukuthi ngeke sikwazi ukuzaleka endaweni enje. Ziningi-ke iy'zathu, ziyahlukahluka abantwana bethonga, ezinye sizodi-discuss-a as we go along nginelokhunjana yethu ne-video. But into engifuna siyi-understand-e, I want us to have a clear picture yokuthi akuzona masikhuluma ngomoya womnono, asikhulumi kuphela ngey'ngane mhlampe ezamiskereka nezahuphulwa, nezashona zisencane, mhlampe nje athi ebelethe umzali ivesane ishone ingane. Asikhulumi ngalezo ngane kuphela. Umnono uhamba uze ufake lolu hlobo engikhuluma ngalo lokuthi amawele anako ukugwinyana, ikakhulukazi mangabe ezozalelwa kwinxushunxushu, kukhona ukudonsisana, kukhona ukufunga nokuqanganisa phezu kwaloyo wesifazane osuke ethwele wona lowo mawele. Ebese-ke iwele elinye ligwinye elinye, okanye liphindele kwelamathonga. Kodwa ngokomoya uthola ukuthi mangabe sezalwa lo mntwana, thina abantu abaphiwe kamoya siyakwazi ukumbona ukuthi hawu, unobhuti wakho wena okanye unosisi wakho, size sikuchazele unje. Mhlampe-ke esikhathini esiningi umuntu onamanono ujwayele ukubona mangabe ephupha, ujwayele ukubona lo buso almost i-age yakhe ngaso sonke isikhathi ekukhuleni kwakhe. Unalo muntu nje aseze amnothisa, kungaba mhlampe ubulili obufana nobakhe noma ubulili obuhlukile kunobakhe, kodwa uzothi mangabe emphupha lo muntu
amphuphe ngokwasephuphweni ezwe ukuthi noma ngiyamazi lo engimbona ephupheni. Kwesinye isikhathi futhi elinye izinto zakho mangabe ngempela zikhanya liyazi-introduce kuwena iwele lisho lithi hayi mina ngusibanibani ngihamba nawe wiwele lami ngikugadile kuko konke okwenzayo ngakuphathisa izipho namathalente ngakufumbathisa mina ngaphindela kobabamkhulu ngiyolungisa isimo esithize esasiphoqa ngaleso sikhathi. Ijulile abantwana bethu ngento yakamoya njengoba umkhulu ehlale encourage lento ukuthi anikujwayele ukuxoxela izingane indlela ezizaleke ngayo because leyo information iyobasiza ngesikhathi bekhula sekufika isigaba sokuthi balungise izinto. Umuntu azazi ukuthi uyisima kanjani nje in a bigger scheme of things ubani unamiphi imoya udonsana uhosha ngamiphi imoya iziphi izithunywa ezimengamele. Ibalekile leyo nto kufanele siyenze ijwayeleke. Mina nje kube kuya ngokwami lento ye-African spirituality kufanele ngabe si-introduce ngisho ezikoleni ngoba kuningi kuyonakala ngokushoda nje kolwazi uma ngabe sikhuluma ngezinto zakamoya. So nakhu-ke la ngiyakhona lo muntu uzomphupha umphuphe nje abe nama-features akho nawe uzibone wena kuyena. Wazalwa wembethe wazalwa uneweleke lapho uhamba nayo. So sesiya-understand-a-ke manje ukuthi uma sikhuluma ngomnono sikhuluma ngabantwana abayigazi lakho kodwa bahamba abashona besabancane abaphindela kwelamathongo bengakaliboni ilanga, abanye sebelibonile ilanga kodwa bengaboni besamsulwa besamnene. So uma uhlehla-ke kwi-history yomndeni wakho awuzame nawe nje ukuyicabangela iy'ngane eseke zaphuphuma zadlula zajika ukuthi zingakanani. So le total sum yalezo y'ngane eziyigazi lakho zakha lowo moya-ke womnono. Ingakho umkhulu kade ekuqaleni kwevidiyo etheni umkhulu akukwazi ukuthi ukhona umuntu ongenawo umnono because wonke umuntu ozalwayo njengoba nomkhulu eke waba ingane zalo zikhona ezinye iy'ngane eziningi zakubo kamkhulu ezike zazalwa, ezinye zangaphila, ezinye zaphuphuma, ezinye kwenzeka lokhuya zahushulwa, ezinye kwenzeka lokhuya nalokhuya okuhlukahlukile. Uma ngabe siphindele emumva emlandweni kakhulu wasekhaya okusho ukuthi lo moya womnono-ke wakhiwa kilezo y'ngane ezisuke zibe kuleso simo esinjalo ebese-ke kuba yini zibizwe ngamanono. Zamanono ngoba igama elithi inono umuntu o-clean, umuntu ohlanzeke ngendlela ohlanzeke spiritually, ahlanzeke nje kwayena siqu sakhe. Njengoba usuke ubona ingane encane uma uyiphethe indlela ethandeka ngayo, indlela esuke imnene imsulwa ngayo, yiloyo moya-ke eyakha imimoya ekuthiwa yini amanono. Kodwa amanono lawo ebese kuba khona umnono. Umnono-ke lelo gama selisuggesta selinenye interpretation altogether because mase sikhuluma ngomnono sesikhuluma manje indaba yokuthi into okufanele uyilungiselele umnono oza nani namanono. Umnono isigulo, amanono abanikazi balowo moya njengoba umkhulu echaza nje. Hey bantwana bethongo, ujulile lo moya ujulile lo moya, ngifisa silandelane kahle. Ngizoloke nje nginensa nje kanje mangabe ngilokhunjwa ngoba angifuni nami ngiphunyuke ngigcine sengikhuluma into mhlawumbe ezongahlangani kahle because umoya obucayi ongadadishwanga kakhulu abanokuziba abalapha abaningi bendabuko abangambulelekile ngawo, kodwa futhi lo moya iwona moya okhiya izinto ey'ningi zabantu iy'ngane zakamoya ikakhulukazi. So
Umnono-ke sesinayo-ke leyo picture-ke manje ukuthi umnono into esuka kanje izifike la, ebese-ke uma ngabe izobhidlanga kuwena, kuyaye kuthiwe kufanele ulungise ini? Umnono, okusho ukuthi sekuyisigulo. Njengendiki, umndiki, umndiki abanikazi balowo moya. Indiki isigulo esiza nomndiki. Namanono abanikazi balowo moya. Kepha umnono uyisigulo ekufanele silungiselelwe amanono. Iyaye ihambe kanjalo-ke into yakamoya bantwana bethonga. So mhlawumbe nje sesiqhubekela phambili. Lo moya-ke lo moya uyingozi. Masikhuluma nje ngomnono, umoya odinga ukucophelelelwa ngampela, ngoba uma ngabe unganakekelekanga ngendlela yakhona lowo moya, uyaye umanifeste ngezinto eziyingozi kakhulu phezu kwaloyo osuke umengamele lowo moya. Mhlawumbe nje angenza umzekeliso. Kaningi lo moya womnono uma ngabe unganakekelekile, lo muntu ozofika uvuke kuyena emndenini, into yokuqala ozoyinothisa uma ngabe efika esigabeni sokuthi kufanele ngabe isiyatshaleka imbewu kuyena, meaning uwumuntu osengakhulelwa abelethe, uzo-experience kaningi izohambisana nama-miscarriage amaningi. Ngobani? Kusakhaleleka into eyenzeka kulezi iy'ngane, yangahlambululeka, yangashwelezeleka, yangaxoliseka, yanga-resolve-wa. So nayo-ke lo moya izothi mayisondela, isondele nama-experiences ayo yokugcina bengalibonanga ilanga. So kaningi akusona isizathu kuphela esikhoza i-miscarriage lesi, ningizwe kahle bantwana bethonga, kepha kaningi kunalama miscarriage angabe esachazeka phatha i-miscarriage. Lapho-ke isikhathi esiningi usuke lowo muntu edinga ukulungiselelwa umnono wakhe, ngoba lezi iy'ngane maziza zonke nje seke zahuphuna, zonke seke zachitheka, zonke yiseke zashona zisencane, zonke emlandweni wakinje wonke weminyaka selokhu nabakhona, zizoza ziziveze ngesimo ezikusona njengamanje. Ingakho-ke nawe uzofika kuthiwe ubambile namhlanje, emva kwesikhashana uze kuthiwa sekube khona inkinga, hlampe saphuphuma isisu, sachitheka isisu, kwenzeka lokhuya nalokhuya. Ilowo moya-ke womnono. Kanti lo moya futhi ey'khathini ey'ningi, kaningi nje impela, uzothi uma ngabe ukhombisa ukudlondlobala kuwena noma mhlampe unawo, uhamba nawo. Abantu bakhona isikhathi esiningi uma kuwabesifazane, ngisho kwabesilisa, kuba abantu abazithandayo. Abantu abazithandayo nje, lokuy'thanda lokhu okunothisekayo ukuthi usibani uyazithanda. Uma ngabe uyabo bathanda le mbala le e-bright, baklini, o-white, imbala o-yellow, bathanda nje le mbala le egqamile, engcola kalula. Kodwa kuyena uthole ukuthi leyo mbala uhlala uyibona njalo iwumbala owodwa, meaning uhlale enjani, e-clean lowo muntu. Ubanothisa nje ngalokho. Kanti khona lento le ekuthiwa ukuy'pamper-risha, bayakuthanda ukuy'pamper. Ngisho umfana wakhona, isibuko akasinqeni, uyasivakavakashela nje isibuko, ay'buke nje before aphume nje, ay'buke nje ay'buke nje, futhi hhayi ukuthi into ayenza nje gqwa, into oyibonayo ukuthi lento ikuyena. Kanti kukaningi-ke lowo muntu wengamelwe iwona-ke amanono, wengamelwe iwona-ke lowo moya wamanono.
Kuqhubeke futhi sisakuwona abantwana bethonga lo moya wamanono. Njengoba ngisho ngithi ujulile, u-broad kakhulu. So, ngizow-introduce-a nje kule episode yokuqala, but mase sesiqhubeka-ke ngizobe sengikuchaza-ke sesi-branch-a out ukuthi uma sikhuluma ngomnono oyilolu hlobo uhambe ufike la, masikhuluma ngomnono nje uhambe ufike la, ngoba ngizokwambula izinto cisho ebengingakaze kwamina ngazizwa zambulwa abanye ozakwethu. So, ngizokhuluma into ejulile la kakhulu ngawo lo moya wamanono. Kaningi-ke lo moya wamanono abantu bakhona ngisho iminyaka yakhe isithe ukuthi xaxa ukukhula, kodwa mangabe umbuka nje kanje, unokubukeka abe nobungane. Uthi mawumbuka ubuka ingane, kwesinye isikhathi uze uthuke mawutshelwa abantu abamaziyo lo muntu ukuthi hayi bo, mudala uneminyaka engaka, kodwa wena mawumbuka umbuka nje ingane. Banaleli gazi elihle, bananesikhumba esihle isikhathi esiningi, banesikhumba esihle. Isikhumba nje sisulekile, bagezekile. Umnono lo muntu-ke wangamela umnono kakhulu, kakhulu. Akugcini lapho bantwana bethonga, hey lo moya lo ujulile. Uyabona umuntu onomnono, ezinye zezinto eziba umsuka wey'nkinga zakhe kakhulu, banalo moya wokushelwa. Abantu bashelwa njalo. Ngelinye ilanga nje asukelwe ingane kwayena ayibonayo ukuthi cha ingane ngampela-ke le. Iy'phonse iy'ngane kuyena, futhi iy'phonse ubone kahle ukuthi hhayi, iyaziphonsa izimisele. Mhlampe ingane nje ineminyaka ewu-20, wena uno-38 noma uno-40, kodwa ibe la ingane. Uyibone futhi ukuthi hhayi ayizenzisi, ikufuna iyakudinga ngampela. Isikhathi esiningi-ke ileyo moya esuke idonsa ngaleso sikhathi, imoya yomnono, iwukuthi uyathandeka. Labo bantu banogazi olunzima kabi. Banogazi olunzima kabi. Lolu gazi lolu olubonayo nawe enganeni yakho nje encane, indlela nje esithanda ngayo iy'ngane generally siyabantu nje, yilolo gazi oba nalo wena kodwa ube umdala, uthandeke kanjalo. Lo moya-ke womnono la uqala khona ukuba yinkinga ebantwaneni bakamoya. Uqala ikakhulukazi uma ngabe usuzama ukulungisa iy'nto zakamoya, usulungisa iy'nto zakamoya. Cisho isigodlo nesigodlo, ugobela nokugobela ozomhamba, uzojwayela ukuba nenkinga eyodwa ukuthi labo gobela bavesane bakushele. Bafuna ukwenza umfazi nje. Wena angazi bakhohlisana kanjani kogobela uma sebenza iy'nto zabo. Asikho kulowo mkhakha, but ugcine uwumuntu kushuthi ofuna ugobela afuna ukulala, ufuna ukushelwa ugobela noma ugobela afuna ukulala nawe. Into nje ehlukumeza umuntu-ke onomnono, iqala kulesi sigaba-ke eselungisa iy'nto zakamoya. Nala ifika khona edinga usizo, kube ngathithi uyintombi ezilethile. Uma ngabe ehlangene nalabo gobela-ke aba-operate-a ngenye indlela-ke esingayazi. Hhayi kubona bonke, ngicela ukukuqondisa lokho, hhayi kubona bonke, sambulelwe saphathiswa izinto ezingafani. Kodwa nje lowo muntu onomnono, ngisho kungathiwa uyeke agobele uyolungisa enye into ebheke eceleni, kodwa lo moya wakho womnono yiwona ozofike uphakame kakhulu uma ungena esigodlweni, ebese ugobela abone intombi kuwena. Ngisho uwumuntu wesilisa, ngoba nabo abantu besilisa uyabhidlanga umnono kubona kakhulu futhi. Ukathi eseyofuna usizo, avesane umlaphi loyo wendabuko abone u-boyfriend kuyena. Kaningi-ke lapho lowo muntu usuke enalo mnono lo obhidlangile.
okhalayo odingela ukugcinelwa izinto ezithize. Awukho-ke umoya ohlukumeza abantwana bakamoya njengalo wamanono, ngoba umuntu wakhona ngisho ngathiwa ufika nenkinga engakanani kugobela, uzoqala ugobela afune ukuthi nithandane nilungise lokhu kwakhe akubona manje before nigcine ngokulungiselana iy'nkinga zenu. So abantu abanjalo abeve bengalitholi usizo kalula until aze aqondane nomuntu ofundisiwe, owaziyo, okwaziyo ukuziphatha, okwaziyo ukukhuluma nemimoya. Umuntu whose intentions are always noble kulo msebenzi asuke wenza. Athi noma ekubona ukugezeka nokusuleka kodwa angakuqhakambisi. Abalitholi-ke bantwana bethonga. Umuntu nje obhidla ngelo mnono akalitholi usizo kalula ngaleso sizathu sokuthi la eqhamuka khona efuna khona usizo bafike bamthande. Bafike nje babone intombi noma babone i-boyfriend. Bakhona phela abalaphi bendabuko abakhulile abayithandelayo nje amabhodlongwana uma efikile ezocela usizo, ikakhulukazi amabhodlongwana ambethwe engamelwe ile mimoya yamanono. So leyo nto vele yamanono isuka kude, ngoba ngisho ekukhuleni kwakhe lowo muntu uyabona uma eqala engena kwile nto kwi-age yokudeyitha nani kaningi kulowo ma-relationship abasuke bekuwona, lo onamanono uyena ohlale enjani egxekwa, upartner wakhe aze kwesinye isikhathi aphimisele athi eyi wena sibanibani ngathi uyingane nje ubumdala. Banalokwenza izinto ey'the phecelezi nje, yabona ey'the phecelezi. Enye into engeke ngiyinothise ngabo uma bekhuluma, banako ukukhuluma babe budedengu. Akhulume into kanti isihleli kabi komunye umuntu. Uthole ukuthi yena uyisho sakudlala njengengane nje, uyisho sakudlala ebese iyahlala komunye umuntu. Ebese iyahlala komunye umuntu. Amanono-ke lawa anako-ke lobo budedengu obunjalo. Kodwa nje kwi-relationship umkhuzile umuntu wamanono. Akahluphi ngezinto ey'ningi, uhlupha nje ngobungane. Ngisho nihleli nixoxa niyikhaphuli, uzoke akujokhe ngento engafanele ngabe ijoki, yena ayenze ijoki. Ayenze ijoki. Futhi ubone ukuthi nje beyenza le joke nje, useyenzile le joke wadlula akasekho lapho. Sekuwena osele nale nkiyankiya yejoke ongayizwa kahle ukuthi ijoke yini. Ba-tricky labo bantu. Ba-tricky ngendlela eyisimanga. Angiphathi-ke uma ngabe kuzofika esigabeni sokuthi mhlawumpe uyasebenza, usebenza nje in a formal establishment, yabo. Kukhona i-hierarchy, i-reporting hierarchy, khona managing director, o-supervisor, o-executive. Loyo muntu unayo i-tendency yokweqa wonke lama-structures afuna ukukhuluma nomphathi ngqo. Angithi wenza njengengane. Uma ngabe ningam-understand emsebenzini, ningayitshela ukuthi uyani-disrespect-a. Kufanele ngabe ulandelanisa ngokwama-layers nangokwama-levels asemsebenzini uma ngabe e-report-a something, kodwa yena akakwenzi lokho. Wena disregard sonke i-structure, aye laphaya phezulu. Afike ayiqaqaqe uqonda ngqo. Nasemsebenzini uyawenza umsebenzi u-right, uyaba professional. Kodwa mase senihlele enkantini mhlampe uma nendawo ekuthiwa inkantini, mase senixoxa naye, ayi ubuye axoxe izinto eziyi-opposite kunalo msebenzi akade usubmit-a omuhle kangaka. Ubuye abehave ngendlela nje eyi-opposite kakhulu kunale performance enimazi ngayo yasemsebenzini. Amanono-ke lawo asuke bengamele. Labo bantu isikhathi esiningi they tend to flourish emsebenzini enjani? Yabona le misebenzi le ekufanele ucabange into manje uyenze manje. Mhlampe kuma-management, strategic position emsebenzini ethize. Why? Because banalo mqondo wabantwana
kunalento ebizwa ka-psychology ngama-limiting limiting behaviors. Kunalento ebizwa ngama-limiting behaviors. Leyo nto isho ukuthini na? Isho ukuthi kwi-personality development yomuntu kukhona isigaba la ofundiswa khona ngokuthi ungawathinti amanzi ayashisa uzosha, ungawuthinti umlilo uzosha, ungaphumeli emnyango liyanetha uzogodola, ungakwenzi ukuthi angeke ukwazi ukwenza ukuthi ekukhuleni nje komntwana kunaleso stage la uqala khona mhlampe meqeda eseyithodlanyana usufaka lento ebizwa ngani ngama-limiting beliefs, meaning usuyamshrinka umqondo wakhe. Wonke lama-possibilities akade yena ewazi umntwana wena usumtshelile ukuthi akukona konke okuyikona akubonayo, okunye kuyingozi. Leyo nto-ke ibizwa ngama-limiting beliefs esiwa-instill-ayo ebantwaneni. Now, umuntu konomnono akanayo leyo nto yena, ayim-affect lento yokuthi ama-limiting beliefs usuke engazange azafundiseke kuwona, engenayo even behavior ngokwe-behavior yakhe akalimithwa ilama-limiting beliefs. Abanye bethu abalimithwa yiwona. Thina when we do things according to ama-limiting beliefs a-instill-wa kuthina during ilokhunjana i-personality development phase. So umuntu noma esekhulile-ke enawo lo mnono akanawo-ke lowo ma-limiting beliefs. So labo bantu bakwazi ukuthatha ama-risk amakhulu ngobani akanayo into ethi yena ngeke akwazi ukwenza ukuthi unale ngqondo yomntwana before angene kwi-stage sama-limiting beliefs lawa asuke etshalwa kuthina masikhulu. Banesibindi labo bantu, abakucabangi okungale, bacabanga lokhu okuzobajabulisa manje la. Umoya wamanono-ke loyo osuke ungamele loyo muntu. Ijulile bantwana bethonga le moya yamanono. Eminye yemimoya-ke umkhulu uGwabini anesikhathi sonke sokuyilungisa nokuyihlela ebantwini engisuke ngi-interact-a nabo kuwona lo mkhakha, kuwona lo msebenzi, kulona lolu bizo, kuyona le ndlela esikuyona. Bantwana bethu ngizocela ukuthi ividiyo namhlanje i-episode le siyivale la. Asiqedile ngale topic yamanono. Ngizoza namanye nezinye iziqephu siqhubeke futhi sinabe kabanzi ngalo moya wamanono. Lo umkhulu Gwabini, le Indalo Media and Podcasting. Ake sibonane kwi-episode elandelayo. Kulabo sebeyithathile i-membership siyabonga. Iy'namba ziyakhula, abantu they are joining ilokhunjana, they are taking i-membership left, right and center. Izandla indlula ikhanda bantwana bethonga. Ake nikhuthazane, uma usuzwa isimo sakho ukuthi siyavuma financially, uyithathe nawe i-subscription, uyithathe i-membership. Nje banazi ukuthi ama-options awu-2, kuno-option 1 wa-79 rand ngenyanga, kube khona u-option 2 wa-179 rand ngenyanga. Ama-benefits kabhaliwe kuwona lo ma-option ukuthi uma uthatha u-79 rand, yiziphi izinto ozi-enjoyayo zeNdalo Media and Podcasting ezinga-enjoywa abanye abantu. Again, uma uthatha futhi i-package ya-179 rand, uyatshelwa lapho ukuthi yiziphi izinto, imaphi ama-privileges ozoba nawo abanye abantu abangenawo. So ngiyabonga kakhulu abasebathathile membership. Ngiyabakhuthaza futhi abangakawathathi ukuthi ake nikhuthale abantwana bethonga. Ziningi inhloso, kuningi esifisa ukukulokhunja, ukuzuza ngale program nje yonke Indalo Media and Podcasting. Lo umkhulu Gwabini, Camagu, Ndawuwe.